Okunye izisebenzi ezingaphansi kwenyunyana zeCOSATU ezikhala ngakho ububha, isimo senhlalo embeqolo nokungalingani. KwaZulu-Natal umfelandawonye wezisebenzi uhambise uhlu lwezikhali eCity Hall enkabeni yeTheku uphikisana nezinhlelo zokudilizwa kwezisebenzi. Sibone ukuthi kungcono sihlanganise abasebenzi ukuthi sizobhekana kakhulu nalento yokuphela kwemisebenzi ezweni lakithi eSouth Africa. Abasebenzi bayadilizwa ngendlela engakazi ibonakala. Ungqongqoshe wezesayensi nobuchwepheshe uDokotela uBlend Nzimande wemukele uhlu lwezikhalo emele uhulumeni. Ingakho wesithi siuhulumeni uma zingenzeki izinto enizifunayo njengabasebenzi nyakazane msana ukuhlala phansi njengoba nenza nje namhlanje. Ibalulekile leyo nto ngoba akekho umuntu oyolwela inhloso zabasebenzi ngaphandle kwabasebenzi uqobo lwabo. Esifundazweni iWestern Cape izisebenzi zithi sekuyisikhathi eside zivalelwe ngaphandle komnotho. Izinga lemthwelangqesho liphezulu kakhulu, ikliniki ziyavalwa ne-day hospitals, abantu abasebenzi, abantu bayagula kodwa lukhona unyango abanolufumana bancedakale kodwa aluzi kubo. Babalelwa ngaphezulu kwezigidi eziyishumi abantu abangasebenzi kuleli. ICOSATU eGauteng ithi kahulumeni nesikhungo ezizimele kumele baqhamuke namasu okuthuthukisa umnotho ozokwazi ukusungula amathuba omsebenzi. Today is an international day of decent work, which means there must be job security in this country, which means there must be guarantee for the future of the workers and their families and their children, and therefore we want to employ more. ICOSATU ithi uhulumeni obambiswana kumele ulindele imibhikisho eminingi uma engahlangabezani nezidingo zezisebenzi.